Sanibonani guys and welcome back to my YouTube channel. It is your girl Ulungi aka Uluzipho bafethu. Uma usumusha ku-channel ngicela ungasapholisa masengivele uyoklikha ku-subscribe button mase uya-like, uya-share, uya-commenta. Click the notification bell bafethu so that sizobe uqala ukuthola ama-notifications whenever I post a new video. Ningakhohlwa bafethu, i-video siyayibuka from the beginning to the end. Awuskiphi lutho ngisho ne-advert uyayibuka nje yonke ize iyophela guys. Ningakhohlwa futhi sino-super thanks. Uma ukuthi nje ufuna ukusiza ukuthi sikhulise i-channel, you are welcome ukuya lapha ku-super thanks, ufike uklikhe khona. Kunama-option amaningi, uyayibona ne-option ehambisana nawo. Sisa ku-super thanks, ngicela ukubonga kakhulu. Kuceliwe guys, uceliwe futhi uphinde wakuphinda futhi lokhu uceliwe mahlalela. And also bafethu ngifuna ukubonga kakhulu nakusisi uNomalungelo Nzama. Nomalungelo uvedane naye wasigixabeza kabili in 1 hour nje, wathi giqi. Siyabonga kakhulu bafethu, ngiyacela uNkulunkulu nje anibusise. Siceliwe mahlalela nawe Nomalungelo Nzama, uNkulunkulu nje anandisele bafethu, niqhubeke nje nisapothe le channel. Ngelinye ilanga ngifuna ukunenza nibe proud, unibone ukuthi ngampela le channel ngiyisuse la naze nayo ibeka le. So siyabonga kakhulu. Nama uthi uyafisa ukusipha super thanks, kukhona lapho nje uzowubona kuma-option akho, then mase uklikha okuhambisana nawe bafethu. Siyabonga kakhulu. Without wasting your time, another day, another story. Isitori sethu sanamhlanje simayelana nentombazane. Kuthiwa intombazane-ke yayithandana nomfana. Kuthiwa imithandana nomfana nje all good and well, bayathandana bafunda evasithi. Hhayi kuthiwa bethandane, yonke into nje imnandi kuhamba kahle nomfana. Hhayi kuthiwa-ke kuhamba isikhathi umfana asebenza. Yabo nje i-relationship yabo yaqhuba nje isikhathi eside, they grew ndawonye yabo. Hhayi umfana asebenze, intombazane isebenze, babe right yabo, kodwa nje abahlali ndawonye, kodwa nje they make sure njengokuthi mhlawumbe bahlala endaweni mhlawumbe kwi-province eyodwa, but bayazama iy'ndlela zokuthi bebonane. So ngenkathi sebeqhelana ngenxa yemisebenzi, nomunye useyabona ngapha, nomunye abona ngapha, but i-relationship yabo iyaqhubeka, bayavakashelana. So uyena unakho ukuvakashela uGaye noMinini. Hhayi okay, kube kuhle yonke into ihambe kahle. Hhayi uthi kusanjalo-ke uGeli athole nje uGaye a-serious ngaye, but akamyekile lo muntu lo muntu lo u-serious ngalo Geli yezo. Hhayi uGeli naye uyamthanda umuntu wakhe, but akamyekile uvasithi sweetheart wakhe. Hhayi kuthiwa kuhamba isikhathi avedane uGeli akhulelwe. Kuthiwa mekhulelwe uGeli azi kahle uGeli ukuthi umuntu wakhe akaze eze embone. Umuntu omkhulelisile unenhloshosho ukuthi uvasithi sweetheart wakhe, but uvasithi sweetheart wakhe usefana nokuthi uyikhwapha kuye because yena unomuntu wakhe o-serious. Hhayi uthi uGeli-ke, kuthiwa uGeli-ke ebe willing ukuthi hhayi ngancame ngiluze umuntu wami, kodwa ingane ngifuna ukuthi ngenze into e-right yabo. Ngifuna ukuthi imazi ubaba wayo, ngancame ngishiye umuntu wami mengishiya, anginandaba, but ekugcineni kumele lesi sisu lesi ngihambe ngiyosibika kumuntu okuyena yena. Hhayi kuthiwa intombazane icele ukuthi ngicela ukubona-ke bhuti, yabonana nani, hhayi umfana akazi phela wazi ukuthi bazovakashelana njani. Mese yamtshela intombazane, yazini nginenkinga la. Inkinga yami ukuthi sengivedane ngakhulelwa and ngazi kahle ukuthi ingane eyakho, ingane akuyona eyomunye umuntu, eyakho. Ngithandana nawe, ingasho nokuthi uthandana nomuntu, ethi nje ngithandana nawe kuphela and ingane yakho lena ikhulelwe, ingane yakho. Athi nje umfana yeyi okay, mfethu yabo, ekuthe ngathi umfana u-happy, uyajabula yabo. Hhayi ijabule-ke nentombazane. Hawu kuthi kusenjalo kungapheli ngisho isikhathi esingakanani nje, mhlampe after a month emtshela ukuthi ukhulelwe umfana. Hhayi uGeli kuthiwa ngale ntuze-ke a-receive i-call. Hhayi i-call-ke qhamuke kumama kamfana. Hhayi sawubona ngane yami unjani? Hhayi siyaphila. Hhayi nathi siyaphila ngane yami. Sifuna ukusho nje ukuthi sekwenzeke inkinga la, umfana usevele wadutshulwa abantu bashona. Hawu kuthi ingane ithuke, hawu usedutshulwe abantu bashona? Yebo usedutshulwe abantu bashona. Manje nje asazi nathi sisakhungathekile, asazi ukuthi into esizokuthinini. Ithi intombazane eyi bengicela ukuza-ke lapha ekhaya ngize ngoba kukhona into ekumele ngikutshele yona ma. Athi nje uma hhayi into ongangitshela yona, but angiboni ukuthi ku-right ukuthi ungeza emngcwabeni because ubuntombi yakhe. Sikutshele nje ngoba ubeke exoxe ngawe, nenamba yakho siyayibona na ukuthi beni-communicate-a naye. So yingakho sikutshele, but I don't think ukuthi ku-right ukuthi ungeze emngcwabeni wakhe, ngoba uma uzoza emngcwabeni komele ugezwe, kuzoba nje idrama. Hhayi kuthiwa intombazane ithi hhayi okay ma, ngiya-understand-a, but mhlampe ngizozama ukukhuluma nawe after
ngoba kunento eserious ekumele siyikhulume ngathi umama yena. Hhayi kuthiwa nangempela intombazane-ke iphatheke kabi ukuthi hawe ma usevele washona lo mfana sisathandana kamnandi kanje plus si-expect-ile and ube-excited ngokuthi uzoba nengane yabo. So yabo izissues ngizothini enganeni yabo ibe nje nalezo y'nkinga. Hhayi kuthiwa-ke kanti izolentuza-ke izobonana no-boyfriend nomuntu wayo lo oyistrethayo kulezo nsuku. Kuthiwa into engani uma ibona umuntu wayevele ihluleka ukuyibamba ivele ikhala. Hhayi kuthiwa umuntu wayeyibuza kanti ukhalelani yabo because yayazi yona ukuthi ikhaleliswe ukuthi umuntu wayeshonile yabo lo munye and angeke ikwazi ukuya emngcwabeni and ba-expect-a ingane. Ivele ikhalele ngani kuthiwa uma ikhala intombazane abuze umuntu hayi bo ukhalelani. So ithi nje yazi ngisanda ku-receive-a ngisanda kuthola ukuthi ngikhulelwe. Awu kuthiwa umuntu wayesipho yini ekukhalisayo ngoba ukhulelwe ngoba nje vele ingane ngiyayidinga yabo ngi-excited. Into ngigcina ingamtshelanga lo bhuti lo ukuthi hhayi bo ingane akuyona eyakho yabo ingane bekuyekabani wase uma ngithola ukuthi ushonile. Vele ithi yona bengikhaliswa ukuthi bengitshela mhlawumbe uzothi angiyikhiphe ingane kanti ingane ngiyayithanda. Hhayi athi nje lo bhuti no nami ingane ngiyayithanda ngicela uze ekhaya uzobika isisu. Uthi nje yabo nje abe-excited ubhuti uthi hawu nangempela qhubeka i-process ngihambe ngiyobika isisu. Hhayi uthi nami ngibe overwhelmed ukuthi hayi bo umuntu wami ingane uyayifuna. Ngabe ngisayingena indaba yaloya muntu oshonile. Ngithi nje angisafuni ukuyibangela inkinga angeke ngisamfonela noma wakhona ngeke ngisenza lutho yabo. Ngoba ngiyabona ukuthi hhayi umuntu wami uyithatha ngale ndlela e-right le nto le. Hhayi uthi umuntu akhe ahambe ayohlawula ingane uthi meyihlawula yahlawula ingakazalwa nokuzalwa. Uthi nje u-excited ubhuti uthi hhayi kudlule isikhashana ezizolobola ubhuti. Yabo nje yonke into ibe nje perfect. Lobola ubhuti sishade sihlale ndawonye thenge umuzi. Uthi nje impilo is moving nicely yezwa yini. Uthi heyi ngize ngisho nami ngithi yazi uNkulunkulu unecebo as much as kubuhlungu ukuthi ingane yami ayikhuliswa yilo baba wayo ngqo. But I'm just excited ukuthi izokhula kahle ngaphansi kwamama nobaba and asikho isidingo sokuthi yazi yabo ukuthi ayitshele nje ukuthi asikho isidingo sokuthi ingane yazi nani nani nani. Hhayi kuthiwa ingane ikhule ngempela ikhule nje ihambe iminyaka ikhule ingane ikhule ingane. Kuthiwa ingane mhlawumbe isifunde e-high school. Uma sifunde e-high school kuthiwa nje lo sisi-ke ahambe-ke yabo cause babekade behlangane phela kwi-biggest town nalo guy. Kuthiwa nje athi ey'hambela nje avele ehlangane nalo guy. Kuthiwa athuke ome usisi. Athuke yabo lento yokuthi uthuke ungakholwa ukuthi hayi bo cause phela uyazi ukuthi washona. Ehlangane naye ngqo uyamazi umuntu wakho. Ambone ukuthi ngisho ngathiwani kude. Uthi avele ome yezwa uthi kanti kusho ukuthi lo bhuti lo akamboni yabo. Uthi hhayi angakholwa ukuthi hayi bo kuthiwa angakholwa usisi ukuthi hayi bo yena kanjani washona nje. Ukufana kwabantu kushukuthi abantu bayafana ngampela yabo. Hhayi kuthiwa futhi le nto le idlule kulo sisi bathi nje ethuka ukuthi hayi bo umuntu ofana nomuntu wami kanjena yabo. Hhayi futhi ngimbona kule ndawo le vele ahlala yabo ngakuyona cause yena wayehlala ngakhona la babefunda ngakhona emavasithi. Yazi amavasithi abasey'ndaweni ey'nkulu hlampe koGoli hlampe koThekwini. Naye useThekwini lo sisi uzombona eThekwini hlampe for instance. Hhayi kuthiwa usisi angakholwa. Manje le nto akazi ukuthi uzoyixoxa nobani. Hhayi shuthi nje yabo le nto ibuye ukuthi hayi bo kwenzeka kanjani noma hlampe ubezoyiveza hlampe ukuthi ngimbone ngoba sagcina singabonananga sangavalelisana. Kwenzakalani? Lapho ingane ifunda e-high school. Hhayi kuthiwa futhi ngelinye ilanga futhi usisi hlampe kudlule iminyakana nje embalwa. Hhayi aphinde futhi hhayi nakanjani amfone lo bhuti. Hhayi kuthiwa uma mbona lo bhuti ugqoke nje i-uniform yomsebenzi yabo ibhaliwe-ke yazi ama-uniform omsebenzi ayabhalwa igama. Kuthiwa nalapho futhi usisi avele ome wayethi uma embone vele ome yabo uma ubona isipoki nawe wazi kahle ukuthi umuntu washona. Evele ome kodwa kuthiwa ngenkathi emile alibuke igama lenkampani ubhuti asebenza kuyo. Hhayi ngempela kuthiwa usisi hhayi avele ayenze i-research-ke manje ukuthi there is no way ukuthi ngalokhu ngibona lo muntu lo kodwa ufana naye exactly and lo muntu lo washona. Hhayi kuthiwa usisi enze i-research yabo acinga ukuthi hayi bo usibanibani wasibanibani owafonele kulayo nkampani hawu sanibonani la employee usibanibani wasibanibani. Hhayi kushiwo kuthiwe ehe ukhona umuntu okanjalo yabo. Hhayi bese usisi okay. Hhayi usisi axake manje ukuthi kanjani yabo usisi kuthiwa nje wayetshela ukuthi nje u-delusional or something. Hhayi athuke-ke manje ukuthi uyaphila azame ukufonela le namba le yamawakhe ayifonelile akayisangeni inamba nje kuthiwa exist. Hhayi bo axake usisi ukuthi kwenzakalani what the heck.
Hhayi, kuthiwa-ke usisi-ke alentuze futhi aphinde futhi kuhambe isikhathi kube ngathi uyayikhohlwa le nto. Hhayi, ahambe-ke ngelinye ilanga futhi ekhona kuleyo ndawo leyo, kulelo dolobha lelo. Hhayi, kuthiwa ubhuti kube uyena ombonayo. Kuthiwa bebonane-ke this time, nobhuti embone nosisi embone. Kuthiwa usisi ethi, wesibani bani? Kuthiwa ubhuti aphenduke. Uma ephenduka ebona ukuthi lo sisi, kuthiwa ayiphike ubhuti athi, hhayi ngeke sisi, mhlawumbe uyangifanisa yabo. Hhayi ngeke, angiyena mina usibani bani, mhlawumbe umuntu ongifanisa naye. Hhayi bo, ithi into yayo ngiyakwazi bhuti, ngikwazi nokuthi uwe usebenza endaweni ewukuthi ngaleyo langa wayegqoka i-uniform. Athi nje lutho uyangifanisa, mina ngusibani bani ayisho lelinye igama. Eyi, yabo sisi naye useqala ukubuka ngathi manje ulahlekelwa ingqondo because uyayibona lento ayibonayo but uyayiphika ubhuti. Hhayi, kuthiwa ihambe iminyaka ingane ifunde, ithi ingane mhlawumbe isiko-matric. Hhayi, kuthiwa-ke ulentuzane-ke ubhuti-ke alentuze futhi. Aphinde futhi sedrobheni vele sihlangane nalo bhuti. Mehlangana nalo bhuti, lo bhuti vele kube uyena ombizayo-ke manje. Hhayi bo, kuthiwa ethuka usisi wami. Kuthi hhayi bo, asho-ke mese yasho ethi mfethu, unjani? Hhayi, asho Siphiwe, ngiyaphila unjani? Mina ngusibani bani. Athi nje lutho wena washona were, hamba moya omubi. Kuthiwa usisi ay'hlanyisa edrobheni abantu bebuka. Hamba moya omubi, ufunani kimi? Were. Hhayi, kuthiwa bhuti nje, kuthiwa nabantu besho ukuthi hhayi bo, lo bhuti siyamazi nje ujwayele ukudlula la akashonile yabo. Mese kuthiwa usisi avume ukukhuluma naye, mese yasho ukuthi mfethu, I'm really sorry, ngenze i-mistake ukuthi ngikubalekele ngikathukulele ngaqamba amanga ngathi ngishonile. Nalapho ngangifonise usisi wami ukuthi azenze wami kube ngathi ngashona because but angimtshenanga i-reason, ngamtshela ukuthi nje wena uthanda ukulokhu unginaka and angisakufuni, so awufuni uku-accept-a. That's why wafona washo leya nto wayeyisho yabo, angimtshenanga ukuthi ukhulelwe ingane yami kanjani. So nje yonke leya nto kwakuwukuthi nje uphume kimi but I feel like ngiyayidinga ingane manje. Athi usisi angizwanga, athi ngiyayidinga ingane kakhulu and izinto zami ziyabheda kwaye lo msebenzi lo ngezwa kuthiwa wakhona umuntu wafonela emsebenzini and mase uthi wena wangikase ngikubona ukuthi ngize ngiyiphika uthi wafonela emsebenzini, ngavele ngabona ukuthi wena. Kwaye lowo msebenzi angisenawo and impilo yami nje ayihlangani, kuthiwa kunengane yami nje entanta ey'ntabeni kumele ngilande ingane. So umndeni wasekhaya yabo, idlozi lasekhaya alikho happy ngami nale nto engayenza. Athi nje usisi mangihlanyise mina nginomndeni wami, ngi-right, ngi-happy, angifune drama, angifune stress. Ingane nje yazi ukuthi ubaba wayo loya sekuzomele ngiqale phansi mina ngiyotshela ingane efunda u-matric ukuthi ubaba wayo akusiyena lowa. Ngihambe ngiyotshela umyeni wami esekhulisa ingane yazi yayofika ka-matric eyifundisa ey'koleni eyi-right, eyenza sure ukuthi idla kahle, ihlala isendaweni eyi-right. Wangilobola wangishada just because nginaleya ngane. Wena usuzoqhamuka nje iyona yodwa ingane esinayo enye ingane. So you cannot ruin umshado wami. So hhayi, usisi ashe benqapha amshiye kanjalo ubhuti. Kuthiwa uma ehamba-ke niyazi khona o-social media khona kuthiwa ubhuti asesho usisi, hhayi abone ukuthi usisi, ngiyabona into leyo kusho o-check-in, usho ukuthi uhlalaphi, yonke leyo nto. Uma uphoste ubhale hlampe ukuthi uma uhlala hlampe e-Pinetown, ubhale Pinetown, abone ubhuti ukuthi hhayi lo sisi uhlezi e-check-in-a kule ndawo le yabo. Hhayi, kuthiwa ubhuti-ke hlezi ezulazula ngakuleyo ndawo, hlezi ezulazula ngakuleyo ndawo, ebuze around ukuthi hhayi bo, usisi kuphi kanjani. Hhayi, kuthiwa-ke nangempela kasagcina emtholile ukuthi uhlala kude, the exact location, abone nengane yakhe but eyibukela kude, ebone isikole efunda kuso, yabo nje usenayo yonke i-information. Hhayi, kuthi nje ngelinye ilanga abone, yabo nje basitokhe ebuke nokuthi ubaba wakhona ufika nini, uhamba nini, ubuya ngasikhathini emsebenzini nje, wayinika isikhathi nje to stop. Hhayi, and then wahamba wawutshela ifamily yakhe ukuthi okay, useyitholile ingane because kwakwaziwa nje ukuthi useyashizile due to ukuthi ingane yakhe akayilentuzana, ingane yakhe wayilahla. Hhayi, kuthiwa-ke Nkosi yami wahamba-ke ne-family this once inyanga day because wayesazi ama-day off ababa wakhona nani. Kuthiwa nje wabafica behleli bephelele. Kuthiwa bangqongqoza ifamily bangena bahlala phansi. Usisi kwakuthi akayibhoshele. Kuthiwa hhayi bangena bahlala phansi, ubhuti wayichaza ukuthi yena ubani wakabani, wachaza sonke-ke isitori. Kuthiwa ubaba wengane wahlanya, wathi ngicela ningangihlanyisi. Kuthiwa wachaza kubhuti ukuthi manje inkinga yami ngoba ngizela ukuthi izinto zami zimnyama,
and ngeke izinto zami zize yikhanyile ingane le. Ingane nayo yahlanya ithi ingane nje there is no way. Anguyena nje ubaba wami wena. Lapho ubhuti mind you useyahlupheka le ngane ihlala nesigwili sababa esiqhuba amaqhubu. Kuthiwa nje ithi ingane awuyena. Kuthiwa hhayi i-family confirm ngampela. Kuthiwa nje umamaaka-confirm. Kuthiwa hhayi umama and le ntuthi umama elokhu eshona le ndaba kuthiwa indoda yakhona ithi ngithi confirm-a ukuthi all along mina ngibhizi ngondlisa ingane ngidlisa ingane yalo mfana. Okwesibili usuyaqhamuka seniyaqhamuka nje kanjalo ngizocathi nizoyithatha nje ingane kanjani ningalingi nize ningihlanyise ngilinde ukuthi u-confirm. Athi umama nje no ingane eyakho were. Ethi lo baba okay ngoba nithi ingane yami. Ngicela ukhulume manje iqiniso ngoba ngizonyanya. Kuthiwa athi umama nje eyakho ingane ngangiyekusulela ingane uyahlanya lona. Hhayi kuthiwa kubaba athi okay cela-ke ukuthi siyokwenza i-DNA test mina engizoyikhokhela. Kuthiwa unangempela kufanele ivumele phezulu umama nje ebe namadawoti but avume because usafuna ukwehlisa lo mlilo lo yabo. Kuthiwa-ke nayazi na-DNA test ithatha isikhashana. Kuthiwa nje kumuncu la ekhaya kusayokwenziwa ama-DNA test nje kumuncu. Ingane angikhulumisa uma wayo baba wengane angikhulumisa uma wengane kumabheketwane nje. Kuthiwa futhi ngelanga le-DNA-ke mhla kufika ama-results kuthiwa bahlangane bonke-ke. Behlangane kuzothini phela umama naye uzo-actor la. Kuthiwa behlangane bonke-ke umama, ubaba, umndeni kababa. Kuthiwa umfana nje wayengahambi yedwa because wayengafili safe naye. Mehambe nefamily yakhe yabo. Kuthiwa hhayi nangempela-ke avulwa-ke ama-results. Kuthiwa mevulwa nje ama-results asho athi 99.9% umfana lo baba lo ubuyile uyena ubaba wengane. Kuthiwa indoda nje yavele yasukuma yaqonda ekamereni yakhipha isibhamu sayo. Kuthiwa yathi qhwa kubaba wengane yathi qhwa kuma wengane yathi qhwa enganeni yathi qhwa kuyona. Kwathula umsindo. Kuthiwa ifamily yasala ikhalisa ithulisa ifamily yabo bafana. Kuthiwa babey'sola nokuthi bayeleni kuloya muzi. Kuthiwa nje kwaphuma 4 sidumbuzi iy'dumbu eziwu-4. Kuthiwa nje kwaba muncu kwaphela kanjalo nje ngabo bobawu-4 kwaba nje isihluku esinjalo-ke ngenxa nje yokuthi umfana wenze ubuqili enzele intombazane ubuqili. So kuthiwa-ke nje kwaba nzima-ke kwashuba ngampela ukuthi nje kwavedane kwaphela ifamily yayi-perfect kanjeya ngenxa nje yokuthi lo mama akabanga nalo iqiniso from the beginning nomkhwenyana ne-boyfriend yakhe ayebanga nalo iqiniso from the beginning. So kwalide nalo mama eqamba amanga. So nje kwagcina kuyinxofa demu kwagcina kudlula imiphefumulo ewu-4. Siphela lapho-ke isitori sethu sanamhlanje. I hope khona nikufundile ngale sitori sethu sanamhlanje. If nawe kuwukuthi unesitori ofuna ukusherela sona, cela ukuthi bafethu ningisendele ama-stories amnandi. Ngiya-enjoya kakhulu, ngiyabonga kakhulu nakubangisendela ama-stories. Ningakhohlwa siya-subscribe, siya-like, siya-share, siklikhe ne-notification bell so that sohlezi sithole ama-notification whenever siposte isitori esisha. Ngiyabonga kakhulu guys for ukuthi nje nihlale nibe khona kwi-channel nibe loyal. Ngiyabona everyday i-subscription iyakhula bafethu. Aniqhubeke nitshele nabanye nitshele nabangani benu ney'hlobo zenu ukuthi kuno-Lungster oxoxa iy'tori ezimnandi. Thank you so much. Bye.